Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula nothando oluvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sifundiswa na njengoba sishunyayezwa. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu esekunikezile ufakazi, ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba niphumane nathi kule mininingwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuphumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ongahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imbhalo kube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube subscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuka ifundiswa kube ngabe iyona yini, iyafakazelwa yini umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ngezwi lakhe. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulungweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngezwi likaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, umoya ongcwele esihola yena ongumalusi wezimvu, ongumduduzi wezimpilo zethu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane. Egameni lenkosi Jesu Kristu umnilimandla onke, siloke sithule bona ubufakazi ngalo izwi lakhe elingcwele ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, omunye ubhapatiso egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe ekuphileni kwethu. Siyambonga uNkulunkulu uthando lwakhe analo. uNkulunkulu osebenza ngaso sonke isikhathi, sithi silele yena usuke esebenza. uNkulunkulu ongaphumuli, ongakhathali yithi, wasesenzela umusa emva kwakho konke esikwenzile ukubi phambi kwakhe, ukuba sibuyisane naye indodana yakhe yona yodwa, inkosi uJesu Kristu. Lokho simbonga, simdumisa, simphakamisa
uNkulunkulu omkhulu ongenasiqalo ongenasiphetho umnini mandla wonke. Kulokuhamba kwethu kuningi esingakuqondi esidlula kukho esiyikho esikwenzayo esikhulumayo esikucabangayo esikuzwayo kuningi nje singenakho ukuqonda kwakho, kepha uNkulunkulu owazi konke noqonda konke kulabo abafuna ukwazi ngaye nangezinto esidlula kuzona nangesizathu sokucabanga nokukhuluma nokwenza konke esikwenzayo. Sifanele ukuthi sazi yena, size kuyena, sizozithoba kuyena ukuba kube uyena ozoba ngumfundisi wethu wakho konke esifuna ukwazi ngokuphila kwethu. Kuyenzeka uNkulunkulu athi bese bafundisile abantu bakhe bese yabathumela ukuthi mabaye kwabanye abantu bayobafundisa ngakho ukuphila kwalelizwe ngayo yonke into. Mawufunda iBhayibheli alikhulumi kuphela ngenkolo yamaKristu, likhuluma ngoNkulunkulu iBhayibheli. uKristu uze ngegama likaJesu likaNkulunkulu. Njengoba bonke abaprofethi beza basuke bethunywa uNkulunkulu. Kepha uJesu uhluke ngokuthi yena uNkulunkulu uyazizela yena mathupha ke manje kubantu enyameni. Lokho kubonakala ngokuthi uJesu lithi iBhayibheli azange azaye ukufunda esikoleni. Pho uyazi kanjani impala? Okusho ukuthi umoya wawukuyena wazi konke. Ingakho mayenza umsebenzi azi izinhliziyo zabantu ukuthi zicabangani bese abahlulele ngemicabango yabo athi kwenziwa yini nicabange kabi ezinhliziyweni zenu bengazange bakhulume. Ngokuba uNkulunkulu uyakuveza ukuthi uJesu unaye okwangona phakade. So uma ufuna ukwazi ngoNkulunkulu, enye incwadi uMahubo uyafakaza ukuthi yini ayakuyenza umuntu omusha noma insizwa ukuze ihambe ngokupheleleyo kuNkulunkulu noma ihlanzwe. Lithi iBhayibheli ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu, ukufunda izindlela zikaNkulunkulu, ukwenza izwi likaNkulunkulu, ukuhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu, ukugcina umthetho kaNkulunkulu, ukuthanda izwi likaNkulunkulu. Zonke lezo zinto ziyokuphelelisa kuye wena ube yikho konke uNkulunkulu wakubizela ukuthi ube yikho. Nangoku uJesu esefikile emhlabeni, wafika wakhetha abafundi abawu-12, wayeseqeda umsebenzi, oyedwa wayesemkhaphela njengokugcwaliswa kwembhalo. Esekhazimulisiwe uJesu wakhuphukela ezulwini, abapostoli bakhetha omunye phakathi kwabafundi ababenayo uJesu, bephuma bengena benza inkatho bese bakhetha oyedwa. Bathi bese bemkhethile oyedwa bese bayaqala-ke basebenze emsebenzi wobupostoli. Engangokuba incwadi yezenzo sasho ukuthi uqala lapho ukwehla kwemsebenzi kaNkulunkulu kubantu begcwaliswa ngomoya ingcwele, bese sithola intshumayelo yokuqala noma inkonzo yokuqala kaSimoni Petru, lapho khona eshumayela kubaJuda eJerusalem. Kwaphenduka abantu ngalolu suku abangangezinkulungwane cishe ezintathu. Kusukela-ke kwincwadi yesibili, incwadi yesithathu nakhona uPetru noJohane sebehamba beye ethempeleni beyokhuleka ngehora elithize. Befika bafica umuntu khona ongakwazi ukuhamba ngasesangweni ekuthiwa omuhle. Lo muntu lowo akazange aze ahambe kusukela emzalweni wakhe.
So wayecela izipho kubantu ukuthi bamuphe izipho. Kepha bathi bese befika uPetro noJohane. uPetro wayesembhekisisa. Nalomuntu wabuka labantu ngethemba lokuthi mhlambe kukhona abangamnika kona. Wayesethi ngibhekisise kahle. Igolide nesiliva anginalo. Kepha lokho enginako ngizakupha. Ngegama lika Jesu ngisukuma. Ndoda yezwa amathambo omzimba eqaqeka. Yasukuma. Bayiphakamisa yathi beyisukuma yasingena nabo ethempeleni ijabule. Bathuka abantu ukuthi kwenzeke kanjani lokho. Bebuzana abanye ukuthi akusiyena lo bekade ehlezi esangweni. Thuku yena impela. Thuku kanjani pho emini. Aqala uPetro futhi abafaka ivangeli. Uzathi leyo ncwadi futhi nakhona kuverse 16. Ngokukholwa egameni layo, Ngokukholwa egameni layo. le enimbonayo Lo enimbonayo. nenimaziyo Igama layo lamenza aqine. lo enimaziyo negama layo enimaziyo. Igama lakhe lamenza waqina. Igama lika Jesu lasukumisa umuntu ngokukholwa ukuthi uJesu uyaphilisa. Nokukholwa okungayo Nokukholwa okungayo. kumnike lempilo phambi kwenu nonke. Ya. Ngalokho bazalwane, Manje ke bazalwane. ngiyazi ukuthi nenza lokho ngokungazi njengabo ababusi benu. Yabona mengiqala ngikhuluma nje ngiqala ngithi mina kuningi esikwenzayo. Esikhulumayo, sicabangayo. Esingaqondi. You understand abantu ababehlukumeza uJesu belwa nabapostoli nabantu abasalwa nevangeli namhlanje ukuthi kuningi abakwenzayo abangaqondi because into uma uzoyilwisa ungayiqondi usho ukuthi wena awazi ulwisa into ongayazi mawuthi ulwa noNkulunkulu ulwa nento ongayazi ubungalwa nami uyangazi mina bathi uma uzolwa nami ngenxa yevangeli ulwa nento ongayazi ngoba nami angizikhulumeli mina. uJesu into edala ukuthi athi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo because uyeqonda ukuthi labantu abayazi into abayenzayo. Abazi lutho labantu ukuba bebazi. Ukuba bebazi isincwadi ukuba benazi angeke nibulali inkosi yokuphila. So lento le yokuthi uPetro aphinda ayivuselele le ndaba le yokuthi ke ngiyazi ukuthi enikwenzile nikwenze ngokungaqondi nokungabi nalo ulwazi. Manje uma ukuthi wena ufuna ukuphila utheni uPetro? Kepha lokhu uNkulunkulu akumemezela ngaphambili ngomlomo wabaprofeti bonke ukuthi uKristu wakhe uyakuhlupheka ukugcwalise kanje. Ngalokhu phendukani. Ngakho ke ngenxa kaJesu osindisa abantu ezingozini, osindisa abantu kwehluphekeni, osindisa abantu ekufeni, osindisa abantu kuyona yonke imimoya usathana ayithumele. Simele ukumbonga njengabantu abawufakazi bakhe. Ebesifeba siphuza sibhema sidaka utshwala silalana ngaphandle komshado. Abanye beyizitabane, abanye bongqingili, abanye bengabadlwenguli. Ngenxa kaJesu basindiswa. Okusho ukuthini mekuthi kade isifebe, kade isidaka, kade umahosha, kade edlidakamizwa, kade isigqila sesono. Okusho ukuthi le nto ade yenza ubonile ukuthi uSathane udlala ngayo wabona ukuthi ayinamvuzo. Awunakubulala abantu ngenxa yemali. Awunakubulala abantu ngenxa yendlala. Awunakubulala abantu ngenxa yomona. Mase kufike uJesu uyakutshela uJesu ukuthi ngeke uze uphile nami. Awukho futhi ekuphileni nami noma ungaqoka izivatho. Uma inhliziyo yakho ibhlungu ingafuni ukuxolela, inhliziyo yakho igcwele inzondo. Awukho emngcweleni. So kufanele uphenduke umuntu ongaphakathi iqala ebandleni. Azihlole abheke ukuthi ekhambeni kwakhe ngabe uphelele yini. Uma esebonile ukuthi uphelele
then nomuntu ongaphandle usezobona ngawe wena ongaphakathi ukuthi lo muntu lo uhamba indlela yokulunga. So lo muntu meza kuwena noma esephenduka uphenduke ngenxa ukuthi ubabonile abantu abawufakazi bakaJesu. Kubhlungu ukuthi sithi sindisiwe bese kuzoqhamuka umuntu athi yazi abantu abasindisiwe sifeba nayo. Yabo intombazana lapha isanda khipha isisu. Abantu abasendiweyo sidakwa nabo. Yabo nje lo ya sathi sinayo enkwarini. You understand ukuthi wena uthi uyakholwa kepha kunabantu abangazwani ngenxa yakho. Kunabantu abangazwani ngenxa yakho ngenxa yokuthi wena uyahleba. Lihlambalazeka igama lomngcwele. So lo muntu bephenduka kufika uJesu uzomtshela ukuthi lento oyenzayo yimbi emehlweni ami ayikho ukulunga ngisho kuwena iyakulimaza ngoba ayikuniki ukuthula. So uma ushintshwa uJesu hayi umhlengi. Uma uzothi waphendulwa yimina ungiqhasha noNkulunkulu. Waphenduka ngishumayela ngenxa yezwi uNkulunkulu angiphathise lona. Ngingakuzwa. Kepha uzothi waphendulwa yimina angikwazi ukuchama ukuthi ngaphendula ubani nobani. Angikaze ngiphendule noyedwa umuntu. Abantu bezwa izwi uNkulunkulu aliphathise. Umzimba wami basindiswa. Akubona bonke abantu abazozwa leli ivangeli ngelishumayela abasindiswe. Akubona abantu bonke abazokwamukela iqiniso. Uthi uJesu njengoba incwadi isiphendukani iyanibiza bese kuphendukela. Bese uthi uJesu lapha kwincwadi yaJohane sahluko 14 kusukela kuverse 16. Ngiyakucela kubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade umoya weqiniso izwe elingemamukele ngokuba lingamboni. So manje ngishoyo ukuthi mina uma ngishumayela wena uphendulwe yizwi engilishumayelile hayi mina. Wena waphenduka ngishumayela ngenxa yezwi uNkulunkulu alisebenzisa kumina ukuze kuthinteke wena. Waphenduka. So mesithi phenduka akikho ukuphenduka ngoba nakuphendulwa yimina. Ingoba ngiyakutshela ukuthi kukho konke engitshela kona uNkulunkulu egcineni uyazi ukuthi wena konke okwenzayo okubi noma kuhle emehlweni akho kepha kumbi phambi kwakhe awazi ukuthi wenzani. So phenduka kuloso senzo unamathele kuNkulunkulu ngengqondo yakho nangenhliziyo yakho wenze okulungile. Wenze lokho ozothanda ukuthi umakhelwane wakho akwenze nakuwe. Ungenza izinto ezijabulisa wena kepha zilimaza abanye abantu. Uma unaleyo ngqondo uthi umzalwane awukakholwa ngokuphelele ngizokutshela nje. Ungasho ukuthi ngiyakwahlulela ngikutshela iqiniso. Umuntu okholwa ngokuphelele akathandi ukubona umakhelwane wakhe ephatheke kabi ngenxa yakhe. Umuntu okholwa ngokupheleleyo uyazehlisa njalo. Kepha umoya wempakamo uvela ngalesikhathi wena usungena enhlizweni nasemzweni. Umoya ke womona wamngena kanjalo uKhayini. Ingakho abulala umfowabo. Umoya womona wamngena kanjalo uAhabe. Ingakho ke umfazi wakhe isikhohlakala isifebe nomthakathi uJezebel abulalisa uNaboti ngenxa yomkhabholo nomona. Uthi uNkulunkulu enza kumakhelwane wakho njengokuba nawe uthanda ukuthi kwenziwe kuwena. Into engiyitholayo kumakholo abantu abaningi bayazenzisa iningi labo. Bahlezi bebheka abanye abantu ukuthi yini abangayisola ngabo. Kepha yena uqobo lwakhe akafuni ukuzihlola abheke ukuthi ekhambeni kwakhe ngabe uyamjabulisa yini uNkulunkulu. Akusho ukuthi uyikholwa ngoba nangu ubona abanye abantu benza izinto ezirong wena ukwenza kwakwenzayo. Nope. Uyikholwa ngokuba wena ubheka izwi kaNkulunkulu ukuthi ngabe ligcwele yini kuwena. Then mesuna lokho oqonda so ya understand ukuthi uNkulunkulu ngiphelele kuyena. Lo muntu loyana owenza kabi asike isidingo sokuthi uloko ufuna ukumnyamathela owenza kabi noma umkhulume njengomuntu engazuthi wena ungcono kunaye. Nope. Lo muntu udinga umkhulekela angithi wena uthi uhamba ekhanyeni. Uthi uJesu lo moya lo weqiniso ngunika abantu abakholwayo wena uthe ngamamukela uJesu. Izwe alimazi lo moya. So lizowuthola kanjani lo moya mawukuthi nawe uziphathisa kwabantu basezweni abanalo moya lo wasezweni. Wena ube uthi unomoya wobungcwele. Umoya wobungcwele mzalwane
ukuphila impilo yokuthula nobuqotho nabo bonke abantu. Wazibiza ngomzalwane usuzibophezele uyazahlulela wena ukuthi wena manje uhlukane nesono. Amen. Amen. Lento ngithi mina uyazahlulela wena ingokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini. Uthi uJesu ke lapha kwincwadi kaJohane sahluko 12 verse 47. Amen. Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi lowo angimahluleli mina. So we understand ukuthi wena usibiza ngomzalwane. Uzwa izwi angithi ukuthi uyalivuma izwi yalamkela wena. Kepha uma unganilondi ngisho ungazibiza ngekholwa ngisho ungazibiza ngomKristu. Abukho ubudlelwane phakathi kwakho noJesu uma izwi lakhe ungaligcini kuwena. Ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe kepha ukuba ngisindise izwe. So uzosinika amazwi azosindisa amazwi nje kuphela azosindisa. So lamazwi akaNkulunkulu futhi lamazwi lawa ayimoya oyingcwele. Lamazwi azosinika wona. You understand ukuthi ngalesikhathi labantu ngosukule Pentecost bamngena lo moya bagcwaliseka ngomoya nenkazimulo kaNkulunkulu bebona namandla kaNkulunkulu ukuthi ngempela uJesu Kristu inkosi angena amandla agcwaliseka kubona. So uma begcwaliseke ngamandla uzwa ngamandla kaNkulunkulu kubazalwane ukuthi ukhona kubona. Uzwa ngamandla kaNkulunkulu kumzalwane ekhuluma. Noma songaphakathi endlini ehlangene ebandleni ezwe izwi limnyakazisa uzwa ngaye ukuthi izwi kaNkulunkulu liyaphila kulomzalwane. Akekho kumele aphoqwe. Akekho futhi ozokwenzela mina act noma azenze umlingisi lesontweni. Ahayize kakhulu amemeze kakhulu ngenxa ukuthi ufuna ngibone ukuthi uyakholwa. Ngeke ngize ngizokubuka nje ngithi ubuke. Kepha uzombona umzalwane ugcwele umoya ukuthi lo ugcwele umoya ngokuba yini sikumoya munye. Kepha umzenzisi uzombona futhi naye. Ngokomoya angikhulumi ngwenyama mina, ngomoya, umoya uzoveza yonke into. So uma ke ungahlulelwa uJesu ngokwenyama nami ngikwahluleli ngokwenyama. Kepha amazwi kaJesu ngaphinda okuyiwona ekumele akukhathulule akubeke endaweni lapho khona uzokubona wena ukuthi ngabe wena ungumzalwane ngokuphelele na noma cha. Ukuba igcineni ngeke kwahlulela umhlengi kepha iBhayibheli yakutshela ukuthi ubani ozokwahlulela. So lento engikhuluma ngoJesu iyona into leyo wena kumele uyigcine enhlizweni yakho uyenze ukuze wena upheleliswe kena londa izwi lakhe uJesu. Ongalayo Uma ke unqaba uJesu engawamukeli amazwi ami ungafuni ukwamukela amazwi kaJesu unomahlulelayo izwi engalikhulumayo yilona eliye kumahlulela ngosuku lokugcina. Yayizwa lonto engishoyo. Akusemini okwebemila phakathi labantu. Izwi engilikhulumayo yilona eliyokwahlulela ekugcineni. Yabona izwi engilikhulumayo. Lake laphendula noma liyakuphendula walamukela wena uthi umzalwane. Usuzibophile wena, usuyisiboshwa kanye noJesu ekulungeni. So bewuhlele ukuthi wena wenza ukulunga njalo ukuba umuntu wesono usebulewe. Wathatha umuntu wokulunga wafakwa kuwena. So umuntu wokulunga uyena kumele aphile kuwena apheleliswe, hayi umuntu wesono. So uma siphenduka ngenxa yokuthi sesiyabona konke sikwenzayo ukuthi akukuhle, akulungile. Akulungile. Ilapho khona usuke sobona phela. Khona vele izinto ezisenzayo ezingasinika ukuthula enhlizweni zethu noma silala noma sivuka. Leyamcabango iloku isibuza, iloku ikhuluma, iloku isidla kunembeza. Bese kuzoba ile yanto leya. Yokuthi abanye leyo mcabango ngiyakwazi ukubagwinya bagcine bengasakwazi ukulalela izwi lokuthula nezwi eliletha ukuthula. Umuntu nje okholwa kaShembe ngeke azakhole kuJesu ngokuba ukholwa kuShembe. So uthatha uNkulunkulu amkhathalisa noShembe. Elishoyo. Umuntu osonta kaShembe uthatha uShembe amkhathalise noNkulunkulu. Uma uqhathanisa uJesu noShembe uqhathanisa umuntu noNkulunkulu. Andingozi leyo. Ukuba uShembe wafa azavuke. Nabaprofethi bakhona bonke bafa bakaze bavuke. Alikho futhi iBhayibheli elichaza ngomlando wakaShembe elifundisa ngamandla kaShembe. Izinganekwane nje ezikhona kaShembe.
Umuntu okholela kubantu abangasekho ohamba ezinyanga ahamba ahlabe afake iziphandla athi labantu bakuba bangasekho bafana nezingilosi ezibaxhumanisa noNkulunkulu. Lo muntu lo akazi ukuthi wenzani. Ukuba ubazi ukuthi ubani uNkulunkulu ubengeke azafune kumuntu ofile ngaye ephila. Uyamazi umuntu ufile phambi kwakho omngcwabe ethuneni. Wenzeka kanjani uphinde ukwazi ukukhuluma naye futhi engakazi avuka akukhombisa ukuthi uyaphila? Ubufakazi balokho uzozwa ngesangoma esizokukhohlisa sithi ugogo wakho uyakhala unqunu ufuna ugqokiswa ufuna ukugezwa ufuna ukwembeswa. Ayikho lonto leyo. Ngisho ngombathisa umuntu ingubo esefile leyo ngubo izobola lapha ethuneni. Khona lento leyo ukuthi umuntu kade sindisiwe emhlabeni wahamba amaclub waphuza wabhema wafeba wantshonjwa qamba amanga bese efile bese bamthathe bamfake izivatho bamngcwabe nazo bathi ke usekhaya ezulwini. Lutho niyakhohlisana uyaphansi esihogweni. Azange aza kusebenzela ukulunga azange aza kusebenzela ukungcwele. Ubeziphilela impilo yasezweni ezibiza ngomKristu ubehlambalaza igama uyogeziselwa ukuthi uhlambalaze igama likaNkulunkulu. Nakho ukuzitshela ukuthi uyakholwa. Wena uthi umfana usindisiwe uhlele intombazana ukipithe naye uthi cherry yakho uyalala nayo nina nikipitile niyafeba. Menifa nje esihogweni ngoba lihlambalaza igama likaJesu. Akekho noyedwa umKristu okumela lale ngaphandle komshado. Uma ukuthi wena uthole uJesu sowuhlezi nendoda yakuzalisa izingane umi ngakulobola ishiye. Ukuba uzwana esihogweni noma ngabe kuthiwa uyinto esilisa usunomuntu noma wezingane adulala naye ngalo suku uthola uJesu uyamshiya lo muntu wesifazane. Yeke uphindulale naye ungazondla izingane ngeke usahlala naye ngoba nishadile nizohlalisa umshado ndawonye. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu wesifazane uthi uyamthanda umzalisa izingane ungameza umfazi unawo amandla? Mawukuthi awunawo amandla ufunani ephentini lomuntu wesifazane ungakushadi? Ngenawo amandla kumshado ufunani ephentini lakhe? Khona izinto lemhlabeni ezisilethela ukwesaba ukuthi uma ukuthi ngathi sinazo sizohlupheka. Kunabantu abanalezo zinto abangazilutha abasebenzisa lezo zinto ukuze bazuze bagcwalise izinkanuko zabo. Umuntu nje wesilisa osebenza kahle nemoto uhlala yedwa akafuni ukushada ngoba ufuna ukukhohlakala ufuna ukufeba ufuna ukushintsha amantombazane. So usukela zonke ingane zabantu azibonayo emgaqweni angisho ukuthi zimsulwa ngokuba zona lezi ngane lemgaqweni uma uyazibheka zigqokise kwezifebe nje zigqokise komahosha zidayisa ngomzimba. So umuntu vele uyishela igovozile ngixolise ngolimo oluqothile but kuthiwa ayishela igovozile isiZulu kepha ke uyishela igovozile ngoba vele lo muntu uyazinikela kulomoya ukuthi ke yena hayi vele ufuna ukulalwa yena yesa ngomzimba wakhe. Then abantu bahambe lemgaqweni abantu behlezi becuthile beshaya amawuthi bebheka izingane. Abantu abahlala ezimotweni ke bashela kakhulu behamba ngezimoto behamba ngezinyawo ngeke aze shona lutho. Fana nani nomfana meyedwa ebontombazane ushawa uvalo ake thuhle nabanye abafana lapha ekhoneni esiqoqweni osikhotheni lapha bese khuluma besifazane ngisho usikhotheni ngoba vele benza izinto sesikhotheni ukukhohlakala. Bese khuluma besifazane hamba yedwa la sebeyamemeza bashaya amakhwela kepha mehamba yedwa ngeke azayenze lonto. Sho lento uyenza ngoba naku usesimweni lapho khona enesandla esingaphezulu ukuthi angayenza lonto kepha akayenza akayazi uyenzelani ngoba ngeke azayenze meyedwa. Same thing nomuntu ohamba ngemoto. Umuntu ohamba ngemoto akekho manje ekusheleni mehamba ngeenyawo. Akekho mehamba ngeenyawo ufuna ukuveza ukhiya ukuthi unemoto ukuze ke yanathiseke ukuthi yena umuntu. Mehamba ngeenyawo ngaphethe lutho ngeke azakhulume ngisho ngoba imoto lenayo emkhulumelayo. Nabanye ke bafana baswenkayo babonakala bafuna ukubonakala ngempahla baya afford impahla aba-afford umshado ba-afford ukufaka amazinyo acobezelayo bafaka ama-ring nama-chains yento abakwazi ukuyi-afford lebo ukuze bazibone bengabantu. Labo bantu engikhuluma ngabo angibagxeki ngiyakutshela ukuthi labo bantu abanjalo abazi ukuthi benzani abazi lutho.
Uma uzozibona ukuthi uyutho ngento ethize noma umuntu wakho angaba utho ngento ethize, awazi ufunani empilweni yakho, awuzazi wenzani, awuzazi ukuthi abangani. Mozothi ngiyamthanda umuntu wesifazane ngoba umkahle, yazi ihlezi ngibuka ngithi enhlizweni yami bese kufika lengqondo yokuncoma kakhulu ngoba inhliziyo iyancoma, ikhohlakele inhliziyo. Yabona nje ukutshela noma kuthiwa ngqondo ukuthi hayi kanje. Ngingathi ngihamba emgaqweni ngibona umuntu wesifazane emuhle, ngithi muhle, ngisho ngenhliziyo. Bathi inhliziyo futhi khona lezo lelo elingikhuza lithi uyazi ukuthi ubuhle, akusibona lobo obubonayo. Ngaloso sikhathi iyabuya ingqondo ukuthi ngempela iqiniso lelo. Yazi ubuhle akubona lelo. So usathane manje usenza wesifazane bahambe enqunu baveza ama cleavage ba ubone amaphenti ukuthi ahamba kuphi kanjani, bagqoka see through. Abanye bangafuni ukugqoka ikete ezifishane, abanye ama leggings wodwa emgaqweni. Because uvela ufuna lokhu ukhubekile nje lokubona lento le. Efela ngaba uyiboni ngoba umuntu wesifazane efela ngabe ufihlekile, umbozekile indlela agqoke ngayo. Umzimba wakhe ufihlile. Ithizwi umuntu omuhle yilowo wemvelo. Ongabhubhiyo. Hallelujah. Umuntu wemvelo, umuntu kamoya muhle ngaphezulu kwalobo simona ngaphandle. Lo simona ngaphandle baningi abafana abahle, abaphofu, abadakhe, abayisigora, abano six pack, abami kahle, kepha ingqondo angabi nayo. Baningi abantu besifazane abanama hips, ampofu, nezitho ezinhle, unamehla amahle, namashiya amahle, nemlomo omuhle, kepha ingqondo ingabi khona. Ukuba yena usetshela ukuthi muhle, so ubuhle bakhe wazi ukuthi ilokhu okubonakalayo. Mase uthi ukhuluma naye, ukhulume nje into ongayi-understand, into obonayo ukuthi ungafisa ngisho ukuqasha. Ngakho-ke isiZulu sithi ayihlabe ngakumisa, ngokuba inkomo ingaba nezimpondo ezinhle, kepha uthi ayikwazi ngisho ukulwa. Kunabantu abahle kepha imizimba yabo bayisebenzisela ububi, basebenzisa uSathane. Badayisa ngemizimba yabo, umuntu wesifazane ulala abafana abahlukene ngokuthi bamnika imali ngenxa yokuthi bonke bazi ukuthi uyazi ukuthi bonke bazi ukuthi muhle. Ngikunike nje kusukela ko-20 umzimba wakho so wakhekile ngokupheleleyo umuntu wesifazane. So ku-20 years uze kuyoshaya ko-45 years ungitshela ukuthi usafana nani. Sho ukuthi isikhathi siyahamba, uyaguga. Chaza lokho, uyaguga. Ngisho ungayibamba i-age ufaka amacici, ufaka amabhuluku amancane, so una 50 years usuyisalukazi. Usumama, lento okuyiyona uthi udlisa ngayo seyiyaphela ngoba njengoba sithi ke ngifuna ungizwisise. Lithi iBhayibheli sifana nezimbali ezakubuna. Yabona waqala ihlobo izimbali ziyaqhakaza, ziqhamuka zincane, zivele zizinhle, zibona mobheka enkalweni ubuke kukuhle kukhephezela ukuthi. Kuthi sekuphakathi nali isama noma ihlobo zishiswa yini ilanga, imvula. So uwona ke lo wesikhathi usakhulu umuhle bonke abafuna bakufunda. Bese kuthiwa ushiswa ilanga nemvula neziphepho, ilabantu abafikayo bezokushanga apha nangapha. Bekushanga inkohlisi befuna nje ukulala nawe. Ngenxa ukuthi lokhu utsheliwe vele ukuthi umuhle, uyazi ukuthi umuhle, uyakhohlwa ukuthi uyimbali ezakubuna. Awubuniswa ayibona, ubuniswa ukuthi vele sibekiwe isikhathi, kepha nabo banomthelele ukuxhaphazela. Ukuthi wena ebusheni bakho ungaphili nomkhwenyana wakho, ungabi umuntu osilisa oyedwa okwaziyo ukuthi walala naye iqala. So waziwa abantu besilisa abawu10, 15. Usuthi ufuna umshado, emshadweni awusakwazi ukweneliseka ngoba sowulale nabantu abaningi, awusazi nokuthi yini umshado. Ngoba bacabanga ukuthi umshado ucansi, ufuna ucansi ngalendlela, ufuna ucansi ngalendlela. Bonke abantu ohlangana nabo babekulala ngendlela engafani. Lo nto kwenza ukuthi mase ufike emshadweni ufike uzizwe ngathi awuphelele. Noma umkhwenyana wakhe akakwazi ukukulala. Kanti wena waqala wazinikela kwimimoya, bekusamele uJesu akline. Ahlanze yonke lensika le. Ukhulekela ukuthi ke yonke lemoya bathi kubambile ikhishwe. Ukuze ungeze ufike ulangazelela ucansi kuphela emshadweni. Kepha uzofika ube sekhaya nomkhwenyana wakho. Umshado ubudlelwane obubalekile, abuncikile kumuntu wesilisa, abuncikile kumuntu wesifazane. Buncike kubani kuNkulunkulu. Ubudlelwane buncike kubani kuNkulunkulu. Uma singazwani kuNkulunkulu kusho ukuthi ke ngeke sizuzwane sobabili. Ngokuba uNkulunkulu phela kumele sihlanganise.
Uma mina umuntu wesifazane ezongithanda ngoba ngisaba uNkulunkulu, naye funeka amsaba uNkulunkulu. Angathi kuba nakaye uthaba uNkulunkulu ngeke azangibhedele. Kepha yena ufuna ukubheda yena. Uyazimoshela yena ngoba egcineni uyena ongekho kuNkulunkulu, mina ngihlezi uNkulunkulu. Uma mina ngizothi ngifuna umuntu wesifazane osaba uNkulunkulu ngimthole, kepha mina ngamlungela uNkulunkulu, ngibosha isikhathi sami ngalo muntu wesifazane. Ngokuba mina angimsaba uNkulunkulu, lo muntu wesifazane emsaba uNkulunkulu. So ilezo sikhatha nje oqala ile ukuthi lo muntu wesifazane kunezinto mina engizozifuna ezifunwa yimina nenyama yami. Lo muntu wesifazane uthi uNkulunkulu akayifuni lo nto. Ngizothini mina ngisikhohlakala ngithi ngizothi hayi phela uNkulunkulu angene kwezami uzothi wezothanda mina nawe. No. uNkulunkulu usho kanje. So uma ke izothi senishadile inkosi sikaMorwenzi yenza noma kanjani, angikwazi ukuyenza noma kanjani. Niyenza ngale ndlela le egcotshiwe eBhayibhelini. Abanye abaningi abakazi ba understand ukuthi ukulala kugcotshiwe eBhayibhelini. Kepha iBhayibheli liyagcizelela lokhu ukuthi indoda yakho iyakubusa phezulu kwakho. So uma indoda yakho ithi ke hayi ngikubhekele njengenja, mina ngizoqhamuka ngemuva, noma woza uncele umphambili wami, angikwazi ukwenza leyo nto leyo. Indawo lezi zokwenza abantwana nokuthi abantu abashadileyo balale. Angikwazi ukuthi ngithathe umlomo wami ngiyogxisha lapha. So leyo nto le igcotshiwe. Mawukuthi ke wena uthi unendoda izokutshela ukuthi hayi funeka silale kanje na kanje, wena uthi uyakholwa lo muntu uzokukhipha kuphi emgcoleni. Understand ukuthi mina ngithi ngisindisiwe. Umuntu wesifazane athi yena usindisiwe, kwiqiqe useyangijikela. Sethena ufuna ukwenza ikhanda. Mina ngisho uNkulunkulu akayivumi leyo nto ukuthi wenze ikhanda. uNkulunkulu akafuni ufake i-makeup. Akasekho uNkulunkulu lo muntu wesifazane, usekusathane. Usefuna ukwenza imisebenzi lokugcwalisa inkanuko zikaSathane. Kunabafundisi abashiya abafazi babo ngenxa yokuthi abawenza amakhanda, abazipenda izilwane, abantu abadweba ubuso, abafaka amacici. Bafuna ukumboza amakhanda mabeze esontweni, bafuna ukuba amakhosikazi. Basaba uNkulunkulu, indoda ifuna ukumkhipha lapho uthi hayi ifuna unkosikazi amagqoka amabhlukwe. Amadoda ayizubula athi ethole ingcebo uNkulunkulu angayiboni. Haleluya. Kanjalo abanye besifazane abayizubula benza the same thing. Bathi bethole igugu uNkulunkulu ingcebo bangakwazi ukuyibona. Into kanjalo ikhombisa ukuthi umuntu kunesigaba mzalwane sokuthi uma umuntu uhambe uqonde isizathu sokuphila kwakho. Mase uqonde isizathu sokuphila kwakho mzalwane, kusho ukuthi usu understanda inhloso yokuphila kuNkulunkulu. kuNkulunkulu asiziphilele thina, siphilela abani yena. Enyameni ngiyaziphilela mina. Ngenza noma ngabe yini engiyithandayo. Kepha kuNkulunkulu ngiphilela yena, akufani okaNkulunkulu nokomuntu. So enyameni siziphilela thina ukuthi senze noma ngabe yini esithandayo. Kepha uNkulunkulu siphilela ukuthi senze konke uNkulunkulu agcwalisile nakufuna sibe yikho kuye. So uma sithi sifuna ukuhlangana sibe ngcwele noma sifuna ukungena emshadweni, singena ngokuthi uNkulunkulu yena sihlanganise. Masingahlanganisanga uNkulunkulu, inyama izosihlukanisa ngokuba nobani ufuna okwakhe. Kepha lokho kwaNkulunkulu kufuna abani uNkulunkulu. Uyena futhi owumqali nomphelelisi wobudlelwane babantu. So bonke abantu abafuna ukungena ebudlelwaneni, ungabamazi uNkulunkulu, ungangena kubudlelwane buzophela nje uma kungabizwanga uNkulunkulu. Ngisho ungahlala ebudlelwaneni ngoba nakuthi abekezela indoda yakhe ikufebela, ikushaya, ikuthuka, wena uhlalele nje ukuthi usuhlalela ukuthi uyigama lomshado. Kepha uNkulunkulu akakwabelanga leyo ndoda leyo. Kumusa kaNkulunkulu ukuthi ke uthi indoda ingakholwa, umuntu wesifazane asindiswe, indoda ingami endleleni yowesifazane. Emva kwalokho indoda ngelinye ilanga ngenxa yenkosikazi wayo othobela abantu uNkulunkulu, wenza lezi zinto azenza kuba nika uNkulunkulu endodeni yakhe. Indoda yakhe ngelinye ilanga iyasukuma iyamlandela iya naye esontweni. Kumusa kaNkulunkulu ukuthi ithi indoda isindisiwe, umuntu wesifazane angasendiswa, bahlale emshadweni. Indoda iphile impilo yobungcwele ingalandeli umfazi. Umuntu wesifazane azabone ngelinye ilanga ukuthi nayi indlela.
Uyaunderstand ukuthi awukwazi ukwenza umuntu enze intando yakho. Ungangenza ngiyenze into manje ukuze ngijabulise wena sisaqala ukuhlangana kithi. Kepha ama true colors noma imbala noma inhliziyo yami izovela ekhambeni lesikhathi ukuthi mina angiyona lento ngiziveza ngithi ngiyona kuwena. Mina nginje mina. Ngoba lento bengiyenza ingijabulisa manje ayisajabulisi lonto usho ukuthi manje mina sengiyavela ukuthi no bengifuna mina ukuthi ngisondele eduze kwakho. Kahle angikho happy ngalezi izinto zenzayo. Kepha uma uNkulunkulu kuyena ohlanganisa izinto. Sibheka uNkulunkulu njalo mzalwane emshadweni ubheka uNkulunkulu. Emsebenzini ubheka uNkulunkulu. Emgaqweni ubheka uNkulunkulu. Ngisho uhlezi etoilet uNkulunkulu ufuna kabe isisekelo sakho. Akusho ukuthi mase toilet ucabanga noma yini umsangano. Ukukhohlakala no. Yonke into esiyenzayo fanele izungeze uNkulunkulu. Fanele abe ngaphansi uNkulunkulu thina sibe ngaphezulu abe isisekelo uNkulunkulu. Akukho lula ukuhamba noNkulunkulu ngiyakutshela mina. Especially kule gang yamanje nabantu basebesonke emasontweni amaningi amanga. Besonke iminyaka eminingi. Uma ezwe ivangeli uthi umfundisi wami akakusho lokho. Yayizwa umehluko. Ngithe mina ngikhuluma ngezwi. Wena ukhuluma kaningi ngomfundisi. Uma umfundisi wakho siyakhumbula eCape Town intombazane yaXhosa esahlala nayo. Yathi esontweni layo umfundisi wayo basho njalo. Yagcina sethi ubawo isikhuluma ngoNkulunkulu. Mayikhuluma nami. Haleluya. So manje lento eyiveza ukuthi yona ilalela umfundisi thina sikhomba phansi eBhayibhelini. Yabona omunye umbhemi waseKongo naye futhi uElvis waye umngani wethu waye umngani wami kahle hle uBright wamazingami naye wangithatha wangisa kwelinye isonto lomfundisi waseAmerica ngakukwazi lutho babengithanda lapha ngiya khona besibiza ngokhisimusi sambe siyohlala kubukwa ama movie kudliwe kube mnandi ngithi hayi mina bayakholwa ke labantu. You understand? Hallelujah. Umfundisi wakhe ugqoka unkosikazi wakhe ugqoka ibhluke namacici nje yabona nje batsatsile ngisho ingane yakho nasesontweni lakhona nje ngiyangiya ngangizibhemela insangu ke ngiyakhona ngakoye ukubhema insangu ngiya ke kulelo sonto ngifike ngihlale ke ekseni mina insangu bengiyithanda ngale ndlela ukuthi bengazi ngikusento yokuqala bengivuka kufanele ngibheme futhi akekho ngangithi ngihlonza nensangu mina ngendlela engangiyithanda ngayo insangu. So ekseni ngivuka into yokuqala ngiyishaya insangu yami bese ngiyagqoka ngihambe ngisuke ngihambe esontweni. Mengifika esontweni ngizozwa kuqala inkonzo nje khulunywa mhlambe kuyaculwa bese eqala ekhuluma namuntu ophambili angimuzwa ngivele ngizumeke ngilala. Yabo. Kwathi ngelinye ilanga lombhemu ke sengiqala manje iBhayibheli sengizifunela mina ke manje emva kwesikhathi ngathi hayi lo muntu uzobe ngikhulume naye mhlawumbe uzongicacisela. Ngathi ngeBhayibheli ekuthiwa iNIV ngakwazi lutho ngeBhayibheli. Lelo Bhayibheli lahlala eshalofini nelinye iBhayibheli elinye ibhuku lengoma engangilithengele elinye isonto engangilithole futhi khona eCape Town lema China babeqamba nakhona bethi uJesu wakhona uqhamuka ngakubona uJesu uqhamuka ngakubona bamusho ngegama lesiChina nje. So ngalithenga le Bhayibheli ngalibeka lahlala iminyaka kutshela. Kwathi emva kwesikhathi sekufika isikhathi sokuthi uJesu ngumazi iBhayibheli ngazifundela mina ngihamba nalo engiyakhona ngingakofundiswa umuntu ngeBhayibheli. Ngilifunda iBhayibheli bengimuthi wini umKristu no ngiyazifundela nje kanti uNkulunkulu wayesengibizile. You understand? Khona ngisayibhema insangu, khona ngisayiphuzela iwayini, khona ngisayiphuzela utshwala, khona ngisayifebela. Ngiyalifunda iBhayibheli. Kanti uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni ukuthi ngimazi. Ngithe senginoqondo okuncane ngase ngihamba ngafonela lo mbhemi lo ngase ngithi yazi ngifuna senze iBible study. Yabo. Hayi ngikhulume naye. Bese ke ngifunde. Bese ngibuye ngize kuyena ngithi angichazele phela ngoba ngithi umuntu onolwazi mhlawumbe iBhayibheli uzothi nje 1 2 3 ngiqonde. Lokuqala nje wavela ngitshela ngemovie i300 movie 300 le ekhuluma ngamakhosi ayebusa kudala ayelwa. So imovie leyana ithe fiction into yakhiwe ayiphelele ulwazi lakhona linayi ubufakazi ophelele. Ungenzela isibonelo ngamakhosi akhona. So uma ngenzela isibonelo kumele bese ngifundeke
kanje iBhayibheli ngifunda amavesi ebhaliwe eBhayibhelini. Bese mina uma ngizwa ukuthi wayengikhombisa kulo muntu akuyena lo muntu lo. Ngithi mina usho ukuthi iBhayibheli belikhuluma kanje ngoba ufebe nezinto ezikanje kanje. uNkulunkulu akazifunda lezo zinto athi yena no. Ngeke mina ngikuvumele ukuthi ungakhuluma phambi kwengane zami kanje. Ngikhuluma into ebhole phansi eBhayibhelini yena uthi ngeke azayifundisa yena. Ngaqala lapho ngabona ukuthi ayikho lento le. So sengibuya ngapha kuElvis, nayo uElvis ayisesihleli naye uNkulunkulu eseqalile sesambulela yonke into. Sihleli naye edining room naye no Bright no Sisi lo. Sikhuluma. Bathi mina ngihash. Bathi uElvis uyamazi omunye umuntu onjengami emthanda uNkulunkulu kepha wawo. Emva kwaloko bahlehla. Ngoba phela sasithi thina abantu esizwana nabo. Ngoba bamazi uNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu athi angimvumeli umuntu wesifazane ukuthi agqokise kwesilisa, ngimvumeli umuntu wesifazane ukuthi aluke izinwele. Bese uzothola uNkulunkulu ukhuluma nawe umfundisi wakhe akanankingi ukuthi wena wenze lezo zinto. Ngoba uNkulunkulu akabheki ngaphandle, ubheka inhliziyo. uDavide ukhulunywa ngesakhiwo. Akhulunywanga ngokuhloba ukuthi omunye weswenkile omunye ungasenkile omunye efaka amacici no. Kuthiwa kwaletha abafowabo kaDavide omunye wabo wemkhulu emude. uDavide uSamuel wayesejela ukuthi awuyena lo ngoba ebona indlela akhiwe ngayo. Mase ke uNkulunkulu no akuyena lo angimkhethanga lo. Mina angibheki ngaphandle njengomuntu ngibheka inhliziyo. Methi ngimtholile uDavide inhliziyo yakhe esemva kwami ubheka inhliziyo emthandayo yena. Inhliziyo yabona ngikutshele mekuthiwa uNkulunkulu ngiyamthanda ngenhliziyo ngifuna understand. Konke uNkulunkulu akushoyo uma ngimthanda engilawule inkosi yami. Uma ethi ke ungadaka utshwala ngeke ngidake utshwala. Uma ethi ungabhema ugwayi ngeke ngubhema ugwayi. Uma ethi uNkulunkulu wami engimkhonza ngimthanda ngenhliziyo yami ungafebi ngeke ngifebe. Ngeke ngoqamba amanga. Ngokuba yini ngenza yonke into ayishoyo ngoba ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. So amaKristu amaningi ngibona ukuthi ayadidiseka lapho ukuthi uNkulunkulu methi ubheka inhliziyo. Ukuthi wena mothi nje ekseni uNkulunkulu behambe nami, uNkulunkulu ngicela imali. So konke uNkulunkulu uyakuthanda wena. Ngoba naku nginemoto, nginezikhiye, nginendlu, nginemali. uNkulunkulu uyakuthanda kuphelele kwena. Ngoba wazi ukuthi inhliziyo yakhe iyamthanda. But mase kuhlola umbhalo wena uyamphika lo uNkulunkulu. Naye futhi akakwazi ngokuba awumazi yena ngokwezwi lakhe. Ngeke nazane noNkulunkulu ngaphandle kwezwi lakhe. Uthi uNkulunkulu kuJeremiah ngaphandle ukuthi ngikwakhe ngase ngikwazi. Ukuthi wena uzoba yini umprofeti? Hayi ukuthi wonke umuntu usho the same thing. Uma wena ungalazi izwi lakhe akakwazi wena ngokomoya, ngokwenyama vele sizidalwa zakhe. Ngeke kushintshe lokho. Kepha sikhuluma kanye ngokukamoya. Kamoya fanele sazane noNkulunkulu ngezwi. Ngokuba egcineni kwakho konke siyokwahlulela ngalo izwi. So kukho konke ukuhamba kwethu, ukukhuluma kwethu, ucabanga kwethu, ukwenza kwethu. Uma senza izinto ngaphandle kongaqondi, asazi ukuthi senzani. Mawuzothi hayi ngoba naku ngishaye ngempama, naku ngishaye ngempama, ngoba naku ngikhulume kabi, nami ngizomkhuluma kabi, ngoba naku uyangizonda, nami ngizomzonda. Ngoba naku uzama ukungibulalisa, nami ngizombulalisa, noma ngizombulala. iBhayibheli yakutshela ukuthi ungaphindisele okubi ngokubi. Ukuba noma ngabe ubani owenza okubi akazi lutho usebumnyameni. Wonke umuntu owenza into embi uhambe ebumnyameni uKristu akanayo ngoba uKristu ungukhaya. Manje iBhayibheli ungaphindisele okubi ngokubi kusho ukuthi uma lo muntu ekwenza kabi usazi isizathu ukuthi wena umsulwa myeke. Myeke agcwalise inkanuko kayise uSathane. Uyathi uNkulunkulu ngelinye ilanga mhlambe nakuyena akhazimula amphendule. Le ndaba ukuthi samaKristu ebandleni akuzwanwa. Angikhulumi nobani ngoba unjani uyisikhohlakali ngalokho nje wena engqondweni yakho ngaba wena uvumela umoya kabani ukushintsha wena uyamazi uJesu kahle hle wena. Mawumazi uJesu phela wena uzohlala kuJesu. Le ndaba yokuziqhathanisa ukuthi mina ungasho ukuthi hayi angijwayelene nobani not ukuthi awumkhulumisi ngobani. uSathane namabibane lokho kutshele mina. Ngaba nje ungajwayelani ukuthi ayasijwayelene. Umfowethu yebo, bathi sijwayelene. Kuyenza ngisho ekhaya nizalana. Thola ukuthi kunomunye umfowethu okhuluma naye kakhulu. Mhlambe ukhuluma noma wakho kakhulu.
abafuna ukhuluma nabo mhlambe bona bakhuluma nabantu bangaphandle kakhulu. You understand? Lokho akwenza ukuthi wena uthi hayi mina ngifuna ukukhuluma naye umfowethu ngoba naku uma usondelene kakhulu naye. Yabo lonto leyo umoya omubi lowo. Umoya nje kaSathane lowo. Womona nempalamo. Wena ufuna i-attention yonke ize kuwena, ufuna ukunakwa. Ingakho ufuna abanye abantu banganaka kuba wena uzoba i-star. Nomzali okhetha izingane azikhathe. Yona le nto yaqhatha abani uJosefa nabafowabo. Wayigugu ubaba wakhe ngoba weyindodana yakhe emzuku endodana yakhe ebudaleni bakhe. Waze wabenzela ijacket ehlukile kunawe nembalabala. Abafowabo bavuka umoya ngoba yena uzokala kangcono ubaba wakhe. Mebenza izinto ngalo yabuya azosho ukuthi hayi baba benza ukuthi. Basolwe. So manje losethi hayi ngiphuphile. Aphuphe kuzobe kabili. Yabacasule wayona lento uthi uyaziphakamisa phakathi kwethu uzenza ngcono. Ubaba wakhe ayibone lento uthi lento izobaqhatha. Noma ukhuza lo moya, kepha lo moya sawungenile kubona abafowabo ukuthi hayi ngeke lo ufuna simsuse lo. Umoya wokukhetha uyalimaza. Ngoba wonke umuntu owenza njalo usuke ngaqondi ukuthi wenzani. Awukwazi ukuthi uthi unezingane eziwu3, kunengane ngoba naku iyaphasa esikoleni leyo ngane nje uyiphathisa kwegugu. Kunengane la endlini ekwazi ukucleana ngoba nawe uthi wena hayi le iyoba udokotela, iyona kuphela ingane ebalekile kumina. Usikhohlakala. Le ngane zonke ezinemsebenzi yazo. Omunye uyakwazi ukwelusa, omunye uyakwazi ukukhanda, omunye uyakwazi ukucleana pheke. Ngoba loyana ubuye esikoleni njalo ngelinye ilanga uyabuya ukhulelwe. Noma uyabuya uzalisile. Athe kuyiguga ngithi. Usesiqalekiso manje. Ngoba yini emehlweni akho uyazakhela into engekho. Uthando kaNkulunkulu alutshekile, aliciciyelwe, luphelele. uNkulunkulu usithanda siyizoni ukuze sibuyiselwe kuyena. Umusa wakhe uthi usanele thina sonke. Ukuthi uyakuthanda uyisona kusho ukuthi ngeke aze akuyeke ukuthi akwahlulele. Uzokwahlulelwa. Uzohamba uye lapho kuwe khona abonile. Khona sonke singabantwana bakaNkulunkulu, sonke lemhlabeni. Yapha siza kufa. Noma ngabe kuthiwa ngisindisiwe noma ngabe ngisindisiwe, ngiza kufa. Sonke sifanele ukwahlulelwa ngokufanayo. Umuntu nomuntu aqonyeliswe ngemisebenzi yakhe. So umngcwele buyahluka kakhulu. Mase uthi uyabulandelisisa ngempela umngcwele enye into ngokwazi ukuguqula ifavor wena. Wena ufuna ukuyifavor, uyithande lelithi umngcwele ukuze upheleliswe kuyona, ukuze na ivumele upheleliswe. Ukuhlakanipha kwaNkulunkulu, ulwazi kaNkulunkulu, uqonda kwaNkulunkulu, uthando lwakhe. Lo musa athi unawo nawe uyawenzela nabanye umusa. Mzalwane ayikho into ebhlungu ukuthi ufike ube usizo kubantu bese wena ungakwazi ukusizakala kubona. Ibhlungu lo nto ngoba manje wena ngokwenyama ubungazi ukuthi ngoba mina so la bekufanele no ithemba lakho likubani kanti na ngesikhathi wenza lo yamusa wawenzela bani na. So masibuya ingqondo yabuthi ngithathe ithemba lami ngilibeke emntwini ngoba nanga ngamsiza labe ngindlela ukuthi angisize. Cha, le ngqondo onayo nomoya onayo unokwenzeka ukuthi akanawo. Yenza wena okulungile phambi kaNkulunkulu. Uma ungalithola usizo kubantu, lungela uNkulunkulu kube uyena ozokulungisa. Uyena ulungisa zonke izimo ukuze ke icebo lakhe lipheleliswe, negama lakhe lidunyiswe, likhazimuliswe njalo ukuba yena akaguquki. Ngoba ngeke uhambe usola abantu ngoba nangu wabasiza wena abasakusizi seku wrong lokho. No asihambi kanjalo. Asihambi kanjalo. Nika incwadi yezelo chapter 5. Sukela ku verse 20. Hambani nime nikhulume ethempelini. Hambani nime nikhulume kuphi? Ethempelini. Bese kwenziwa kanjani ethempelini? Kubantu amazwi onke alokhu khulumani kubantu amazwi wonke alokuphila. Umsebenzi wami lo
Ingakho uma ngikhuluma ngikhuluma yonke into eseBhayibhelini ibe umfanekiso wento engizokhuluma ngayo enzeka namhlanje. Ngoba yini? Akukho kusha ngaphansi kwezulu. Kusho umshumayeli eBhayibhelini. Oseke kwenzeke kuyenzeka. Oseke kwaba khona akusekho sekukhona okunye. Okufana nalokuyana akukho okushintshile. So understand ukuthi amazwi okuphila esiwathola eBhayibhelini. Uma ungafuna amazwi okuphila okusho ukuthi awakofinyelela ekhanyeni usahamba ethunjini lokufa. Wena ufanele ukuthi uqonde amazwi okuphila. Yini inhloso yakho? Ukuzibuze lokho. Wena ufuna ukuba nemoto, ufuna ukufunda noma uyabuza esikoleni iphupho lakho, ufuna ukuba ummeli, ufuna ukuba udokotela. Ilokho nje kuphela. Hayi ngifuna ukuba nomndeni nezingane nomuzi. Ilokho nje kuphela. Abantu understand baphilelana. Bonke abazali bashisekela ingane zabo ukuba zibe odokotela zihambe ziye ema-university. Meke ingane yakhe yafaka ijazi, hawu ubona ukuthi nje yena use-achieve kakhulu. Imkhuba mzalwane esiyenzayo kulolu hambo ekuyiyona esilibazisayo. Sibone ngazi ukuthi impumelelo ukufunda uye esikoleni uthole isitifiketi. Lokho kuyingxenye yempilo, ingxenye yempilo. Kuyini ukuphila kwakho na? Mbuzo yilo kumele uzibuze wona. Uphilelani na? Akekho umuntu othela uphilela ukuba umuhle ejakamizwa. Akekho umuntu oqala ukufela ethanda. Akekho umuntu oqala ukubulala abantu ethanda. Akekho umuntu oqala ukuthakatha ethanda. Kunezimo ezifikayo ezizoguqula. Ngabe wena uzoguqulwa isimo noma wena uzoma kwisisekelo sokuthi impilo yakho ufuna ime kanje. Noma ngabe kuthiwa impilo yakho ingakho. Yabona ukuzisola kwethu nokuphila kwethu nemphumela yokuphila kwethu ilale kwizinqumo esizithathayo. Ilokho nje kumele uqonde. Zonke izinqumo nemphumela yakhona uqala ngalesikhathi udlinza ubheka ama-options akho ukuthi wena yini okumele uyenze bese wena uthatha isinqumo. Isinqumo osithathayo sizoba umphumela wempilo ozoyiphila kusasa. uJesu Kristu uyinkosi. Incwadi yeZenzo 2:38. Bona bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu. Bona bonke abantu abafuna ukuza eqinisweni bazophilela uNkulunkulu ngokuphelele ngezwi lakhe bazakusithinta kule mniningwane oyibonayo emva kokuba sebezwe lencwadi le. uPetru wayesethi phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yiloyo nalowo kufanele abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. khona niyakwamukeliswa Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yes. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esaba bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wanezela wafakaza ngamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uma sofuna ukuzisindisa kulesizukulwane sosithinta kule mniningwane lo ebolayo. uNkulunkulu noma imniningwane oyizwile uNkulunkulu uzakuyazi indlela ukuba sifinyelele kuwena. Ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zakho. Ukuze uqale ufune uNkulunkulu ngezwi lakhe. Ungezwe ngabantu kuphela. Zifunele wena uNkulunkulu wakho. Zifunele uDavid uthi mfune. uIsaiah uthi mfune senokutholakala. uJesu uthi uma siwalonda amazwi akhe uzowalonda kanjani amazwi akhe ungamfunanga na? Simfunele uNkulunkulu manje salesikhathi sokutholakala. Siphinde sibonane futhi uNkulunkulu evumile umgqibelo ntambama. Jesu Kristu inkosi. Sova umkhuleko futhi. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla. Siyabonga moya ingcwele, siyacela izwi lakho Nkosi libe isibani laphakathi kithi Nkosi. Siyacela izwi lakho libe ngusawoti liyolise Nkosi yonke imphefumulo yethu uNkulunkulu namandla. Siyacela izwi lakho eliyinkemba lisimpule Nkosi lonke ukhula nezithelo ezingatheli ukulunga nokumesaba uNkulunkulu. Siyakhuleka egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba Nkosi kuyo yonke imimoya ezama ukuphuphuzekisa izingqondo zethu nemphefumulo yethu ukuba sihambe ngokuqiniseka kwevangeli lakhe lokuphila. Baba siyayiqalekisa leyo mimoya ngegama lenkosi uJesu Kristu. Siyacela uNkulunkulu namandla usihole ngezwi lakho ekuyilona Nkosi umuntu akumele aphile ngalo yonke imihla yokuphila kwalo.
Siyakhuleka uNkulunkulu onamandla ukuba likhanyise indlela esihamba kuyo ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Khazimuliswa uNkulunkulu, wena othembekile kuzo zonke izindlela zakho. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuba uthembekile ngaso sonke isikhathi ezimpilweni zethu. Sibonga umusa Nkosi uJesu Kristu wasenzela wona, usenzela inkonzo yokubuyisana noNkulunkulu. Thina ebesilahlekile Nkosi, ebesibekilwe umlilo ozoqeda wonke amaphikankani, singabantwana bokuhlubuka nabayizitha noNkulunkulu, kepha wasenzela inkonzo yokubuyiselana nothando uNkulunkulu, ukuba sithe siyizoni wena wabonakalisa uthando lwakho ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi. Thatha udumo namanje Baba wethu osezulwini, ngoJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.